ngiyabingelela ubaba umpostoli nomama nomndeni wakwaNsibane ngibingelela nabafundisi bonke nomama bakwabo nabazalwane nje bonke egameni likaSefu Jesu Kristu ophilayo. Amen. Mina igama lami ngusindiswa kwaMthembu, umama usindiswa kwaMthembu, kakhulu nje ibizwa ngomama Msindi. Ngihlala la e-4 khona la eMpumalanga. Umoya wami ujabule kakhulu, benginomhlabele nje olokhu ungibusa emoyeni wami. Manje ngibona ngingekho umhlabelelayo. Sabelela. Ngizocela ningibhekelele, angiyena umuntu omuhle kumakhorasi. Kodwa nje ngithanda nje le ndawo ethi ngihlanzwe nganginakho lokuthi awuNkosi ngiyafisa ukubabona ngamehlweni yami. Namhlanje ngizobabona abazali bethu bakamoya, othisha bethu bakamoya. Engifundile bazalwane ekhaya lethu. Ngizophakamisa nje uNkulunkulu Baba. Uyazi kunezinto ezincane omunye umuntu angayibona ukuthi zincane, kanti izinto ezinkulu, imfundiso esitholayo ekhaya lethu, ukukhuleka ngomoya, ukukhuleka ngomoya. Ngiyabhekana nezinto nami kuleli ekhaya, ngiwe phansi ngedolo, ngibona uNkulunkulu engenzeli imakalisi. Ngize ngibuze ngithi hawu Nkosi, ngimaniki nje noma uNkulunkulu uyawuzwa. Nje okusanda ukwenzeka nje ukungibusa kakhulu ngathi obunibufakazi akukho mqoqo bomqoka nabo. Siwumndeni wakithi, ubaba wagcina senamakhosikazi amaningi, abamabili aze abamathathu omawethu. Kodwa kwangabibikho ukuthula ubaba esehambile, ubaba washeshe wahamba. Kwangabibikho ukuthula, uMthembu wasishiya nenkinga yomsindi. Kwangabibikho ukuthula. Sahamba yazi uphile nento, uphile neva senathi yinto ekufanele. Kodwa uNkulunkulu wenza isimanga. BekuMeyi mhla ka-17 washona indodakazi kamfowethu engimelamali. Ishonela leGoli lapho ayisebenza khona. Umfowethu nomkakhe sebelithayile. Kodwa bamani kwahlala nomndeni. Kwazothi umndeni kababa wami ubhekane. Uyazi wahlangana kangathi akazange kwenzeke lutho. Sabambisana sahamba indlela. Kuthe ngomgqibelo mhla ka-25 ngeke ngikhohlwe. Thema sephelile umngcwabo okwakuyisonto lese-26. Sahlangana. Ngathi mina ngicela sihlangane sixoxe. Sahlangana phansi
wathi omunye umfowethu omncane ngangasafuni ukuthi ubali ukuthi usibanibani wenzani, angasafuni ama-details. Kodwa nje wamane wasuka yena omunye umfowethu omncane wathi, sisi, okudala asekudlulise, sekudlulile okudala, asibeke phambili. Kwakhona okukhumbuzayo ngathi awuyikhaya lezi. Bazalwane, asihlaleni uNkulunkulu baba, sivumeni izono. Kunenkosi enkulu yokuvuma izono eyesabekayo, kodwa kumele siwele lo mfula ukuze sifike ekhaya. Umfula wokuvuma izono ngakubheka ngathi awuNkosi. Ngangiphathwa amadoda, ngaphila sengathi angikaze ngibe nalo ukuthi ngiyagijima ngenza konke. Ngathi nje nje bamthibana ukukhuleka kahle ngivuma izono okokuqala ngo-2021. Ngo-2022 ngoba ngangena ngo-21 ekhaya lethu. Ngo-2022 ngathi nje ngisukuma, hawu Nkosi yami, amadolo ngesikhathi bazalwane sibeleni uNkulunkulu, asihlaleni ekukhoneni bakhe, asishiyeni izinto zomhlaba ezimnandi kodwa ey'bulalayo. uJesu Kristu inkosi.